Hi there, welcome to the Tent News, where the truth comes to light and the stories everyone is talking about are brought straight to you. From shocking confessions and viral social media moments to real life mysteries and trending drama, this is the place where we uncover it all. Now, please watch this video first, and I will be back with the rest of my commentary. Bafowethu into ongayazi inkulu kunawe. Lalelani bafowethu. AmaZulu akuyona into yokudlala. Yabona njengoba ngumZulu nje, njengoba ngiyindoda yomZulu, angiyona into yokudlala. Nangizwa ngithini kuwena? Angiyona into yokudlala. Uma sekufike khona isikhathi lapho engizosukuma khona, kusuke khona isikhathi ngivikela ubudoda bami nobuZulu bami. Kuyacaca. Ucaca. Kunengoma ekishayo eyayishayo ungizwe noPhakela Umthakathi bethi lempi ayidinga abafana idinga abantu abadala. Le babeyishaya beshone phansi bavumbuke bethi lempi ayingangabafana ifuna abantu abadala, ayingangabafana impi ayingangabafana ifuna abantu abadala, ayingangabafana ifuna abantu abadala, ayingangabafana. Lalela, le ifuna abantu abadala ayifuni abafana abancane. Ungesizeli-ke ngomqondo wepolitiki ngomqondo wepolitiki uzofuna ukujustify. Yabona manje sekufika isikhathi sokuthi nazi ukuthi obani ababiza impi ngo-1879, obani abanqoba ama-British, obani abanqoba amaNgisi eSandrwana. Funeke nazi ukuthi umlando ungowamaZulu. So-ke njengoba umlando ungowamaZulu nje makuthiwa hlangana Zulu, kukhulunywa ngabantu abalwa izimpi. So ungasitsheli ngabantu abangazange belwe impi. Njengamanje siphelile isikhathi sokuthi nifuna ukuthi nigxeke abantu abenza izinto ezibonakalayo nabantu abadefenda izwe, abadefenda ikhantri. Njengamanje ungizwe benoPhakela Umthakathi noJacinta Foyimash and Mash, abantu ekufuneka sizifandele bona thina, siyixhasele thina bona thina. Asifuni ipolitiki izibaxhasa noma izizame, asifuni lutho. Le ifuna abantu abadala, ayifuni abafana, ayinganga abafana, ifuna abantu abadala. So uma uzofuna ukusizela ngokuthi uzosizela ngomqondo wo-CIC, uzele ngomqondo we-EFF, asihlanyele wena. Kumpele kuthina, asihlanyele wena, uyagula wena. Asizukuyithola later lento yokuthi wena uzofuna ukuthi ulahle abantu base-South Africa ngabantu abayizigebengu abangabokufika abangenawo amaphepha. Uma ngabe usezweni nezwe ungenawo amaphepha, uyisigebengu umdlwane, iyini inhloso yakho ukuthi ube sezweni lase-South Africa kodwa ubungenawo amaphepha? Ubugebengu. Use-South Africa ngenxa yokuthi wena uhlose ukwenza ubugebengu, ngenxa yokuthi wena uhlose ukubulala abantu, awunamaphepha, awutraceki, wena ufuna ukutracwa wena. Yingakho la e-South Africa wena ngoba awunamaphepha, ayikho into owaziwa ngayo e-South Africa. Siyabonga-ke ngokuthi napha abanye bebegolozelana nongizwe lapha baseMalawi, kanti igebengu ababulala abahamba bebulala abantu abaningi lapha eZimbabwe, lapha eMalawi bazocasha la e-South Africa. Yinto esikhuluma ngayo le, yinto esikhuluma ngayo esingayifuni ukuthi abantu basuka bekhohlakele emazweni akubo beze la benganawo amaphepha. Lalela, uma ufuna ukuvakashela ezweni enza amaphepha mvumo ukuthi ube la ezweni. Nina-ke bantu be-EFF noJulius Malema wenu musani ukusihlanyela, asingajwayelani kabi. La sikhuluma ngokulwela izwe lethu ukuthi asiwafuna ama-illegal foreigners, asibafuni abantu abangenawo amaphepha. Kodwa umuntu onamaphepha bafowethu, noma ngabe owakuliphi izwe, maye namaphepha amvumelayo ukuthi akabe la ese-South Africa ngokomsebenzi, kuyaziwa ukuthi iyini i-agenda yakhe ukuthi ebese-South Africa for isikhathi singakanani. Wavuselela makufuneka wavuselela, asinankinga lowo muntu akahlale e-South Africa. Kodwa uma ngabe ungenawo amaphepha, wena ufohlile ukuthi ungene e-South Africa, ungene ngesibhobo ukuthi ungene e-South Africa, awungenanga ngesango, unenkinga wena. Ikhona lento eyihlosile. Lalela-ke, wena
Julius Malema funa izwe lakho uyobahlalisa kubona ohlala kubona. Ngisho abantu ababhaca bala ababela izimpi kudala babeboshwa uma betholakala le ndaweni engamthetho bebhacile. Kodwa akukho noyedwa esiza ukuthiwa wenza ubugebengu wafike wadayisa ama-drugs, wafike wa-ona ama-shake shop. One, awunayo imvume yokuthi uhlale kulelo zwe, usu-ona ispaza shop. Uyajabula bo. Asisafuni-ke lokho esitshelwa abantu bepolitiki, lokho enisitshela ukuthi hhayi u-CIA lalela ukhetha yo-CIAC over the people of South Africa. Sithatha kancane nina, nisijwayela kabi nina. Lo CIC ongahlali elokishini, ongaboni izinto ezenzeka kumphakathi. Funeka uhlale nomphakathi before uvula umlomo. Wena uhlala endaweni eprotectekile evikelekile, awukho expose ukubona iy'ngane zabantu ukuthi zibulawa kanjani ngama-drugs, kodwa wena ufuna ukuphawula la. Yabona le mpilo ayinganga abafana, idinga abantu abadala, ngoba abafana bazoyiphendula noma ikanjani, abafana bazodifenda noma yini. Ushuza ukhetha ukudifenda uJulius Malema over abantu base-South Africa. Ukhetha ukuthi udifende uJulius Malema over i-youth yase-South Africa ebulawa ngama-drugs. Mangaka ama-drugs angena every day la e-South Africa. Lalelani bafowethu, asibafuni abantu abazodifenda ama-system angasile la abolile, asibafuni. Sifuna abantu abazodifenda into yangampela. Yabona, uyabona wakwenza uJulius Malema ukuthi udestroye idudula. Lalela, not iMashanmasha, not iMashanmasha. Niyawubona amehlo esibungu, not iMashanmasha, not uJacinta, not uNgizwe, not uPhakela Umthakathi. Izinto manje izoqonda njengothilo Mkhonto. Sithi le mpi ayinganga abantu, ayinganga abafana, idinga abantu abafana le. Idinga abantu abadala, and le mpi izolungiswa abantu abadala abakwazi ukucabanga, abanemizwa ngey'ngane zabo, abanemizwa ngesizwe sabo. Thina sithi i-South Africa ayibuye ngempela, futhi i-South Africa ayibuye iphathwe abantu babo ngoba ingenabantu, ingabantu bakhona abawumtsitsi bokuyimilela. I-South Africa ayiphathwe abantu. Wengane kwethu, kwakungamaZulu asukuma alwa namaNgisi, ama-British, alwa amaZulu awanqoba ama-British. Cabanga bephethe belwa ngeMkhonto ney'hlangu, laba bephethe ibhamu. Kukutshela ukuthini lokho ngomZulu? Kutshela ukuthini lokho ngomZulu? Ukutshela ukuthi hlukanani nokusibiza ngala magama enisibiza ngawo. Hlukanani nokufuna ukukreate la magama. Awekho amagama engiwazona njengamagama amathathu. Elokuqala ileli lithi i-tribalism, i-tribalism. Bese nizosebenzisela esibili leli lithi i-xenophobic, i-xenophobia, amanga abuhlaza. Bese kuba khona leli-ke lokusibukela ngempela phansi-ke thina amaZulu. Nithi imfundo ave ibalulekile. Le mfundo yenu enganifundisanga ukuhlonipha, yanenza nawo odomoloze kakhulu. Hhayi ukuthi amaZulu awafundile wengane zawethu. Hhayi ukuthi asifundanga. Hhayi ukuthi asifundile. Ukufunda sifundile, safundiseka, safundiseka nokuthobeka, nokuthanda abanye abantu, nokuhlonipha abanye abantu. Ngeke usibone sichwayitheka. Uma kuwukuthi wena ipolitiki yakho iyenza ukuthi imfundo i-above umuntu, une-problem lapho. Ayikho into ezoba ngaphezulu kwe-spirit of ubuntu. Bheka umuntu ngokuthi ungumuntu, musu umbheka umuntu ngemfundo, musu ukubheka umuntu nge-race, musu ukubheka umuntu nge-gender. Qaphela lokho. Umuntu ungamhlanganisi nemfundo yakho, futhi umuntu ungamhlanganisi ne-gender, futhi umuntu ungamhlanganisi umuntu mubheke ngobuntu ukuthi umuntu. Awudingi ukumsiza umuntu, awudingi ukumazi umuntu ukuthi umsize, futhi awudingi ukumazi umuntu kunokuthi ukhombise inhlonipho. Awudingi ukumazi umuntu kunokuthi ukhombise ubuntu. Awudingi ukumazi umuntu. Umuntu nje muhloniphe, umnikeze ubuntu ngaphandle kokuthi umazi, ngaphandle kokuthi umhlanganise nemfundo, njengoba nizothi education is important. Ningazosihlanyela nina. Thathani i-education yenu nihambe niyofanana. Leli zwe lihambe kangaka, kuyimanje niphethwe abantu emaphalamende abangenay'cucu, abantu abangenamaphepha. Baniphethe kodwa ngoba nisaphusha le mfundo phambili, bese nilekhe inhlonipho. Le mpi ayinganga abafana, inganga abantu abadala, le idinga abantu abadala, isabafuni abafana. Hambani noshona manje, ziyakhala manje.
Ziyakhala manje, ziyakhala ngempela manje akudlali. Sasa-ke zakhala kuyahlangana la eThekwini futhi imashi iseThekwini-ke manje because imashi manje igegedla lonke iThekwini kusasa-ke. Hambani no-support-a akuhlanganeni sihambeni sowoka sonke la. Thank you. A Zulu man has decided to stand his ground and stand against foreigners, illegal foreigners. I love that he specified not all foreigners, but illegal foreigners. And he was basically saying, Uguti, if you leave your country, going to another country, illegally so, without the required documents, you are committing crime. And yes, you are committing crime. I really do stand with him with everything that he's saying. And guys, when I say Zulus do not play, they don't play. They don't have time for you. Because if you check all these leaders, these much leaders, and you will see these are Zulu people and they're standing their ground to say no to illegal foreigners. But I just don't like it when they include everyone, like when they include every foreigner, because for me, I believe that every country have got foreigners. There have to be rules. There have to be, like when a foreigner comes into your country, there have to be laws and rules that should be followed, especially when it comes to things that can benefit South Africans. Yes, like business wise, education, medical wise. Okay, if you're going to the clinic, it's either this is how we are going to work or you are going to pay. If you are going to school, businesses, yes, that's the other thing that I included as well. There are supposed to be certain businesses that foreigners cannot do, just like any other country. Yes, just like any other country, because in other countries there are businesses that you cannot do if you're a foreigner, and that's okay. We have never seen any violence that side. We have never seen any chaos online, you know. But in South Africa, I feel like the government is the one that is failing South Africans, not foreigners. Because why are we not hearing any chaos? Why are we not seeing these things that we are seeing in South Africa on social media, on other countries? Why is that? Like, what's going on? That's just my question. But anyway, thank you so much for watching this video until the end. Please do consider leaving your thoughts down below in the comment section.